mangizokwenzela ukudla ngisacabanga ukuthi sodlani bakithi. Hawu. Ingosisi. Sok. Hamba khuluma abantu ababalekile manje masilekhwila ngempela. Yacho. Sengila ngaki intombazane kanti ukuphi? Asekhaya. Hayi sisi mina ngibona ubig house owodwa la. And le ngubonayo ona ageji akudabuli yiwona nje lo wakini o. Yabona big house lo omkhulu. Iwona kodwa ke vele usho kahle impela. Uyandazi nje uhlala lapho mina. Bazofika. Uyandazi nje. Step. Lalela. Ntombazane. Ngisho mina uyabona ke la ekhaya yakhe. Ntombazane. Ayikho phela siphethe. Hayi sis. Hayi sis. Ikwami ngoba ngashiyela ubaba. Sebenze ntombazane. Sekhaya la. Hayi sis. Hayi cha okuhle shame la kini hayi bro yazi deep uphila nje iphupho. Ngizokodwa nini ngiye kuphi ngoba sekhaya la. Ngitshela abasenzele i-drink bandla please. Iyacho Isesilinda udrink ke mfana. Ngawo. Ingotha mayikhethe nikakile. Kanti manje. Chom lalela isekhaya lana anginangane mina. Mungahambi Ekaba kanti lana isekhaya. Lalela sofika kakhulu impilo sisi. Le genge yakho nje Lana Chom isekhaya lana. Chom. Hey.